Sanibonani, ngiwulwazi ngesiZulu namhlanje ake sibheke iziqinisekiso phecelezi ezibizwa ngama-affirmations. Sizochaza namhlanje ukuthi ngabe ziyini iziqinisekiso nokuthi ngabe zisiza ngani emqondweni wethu, njengoba sazi ukuthi ama-affirmations ujwayele ukuwasho ekuseni uma uvuka, uphinde uwasho nasebusuku uma uzolala. Lokhu-ke sikwenzela ukushintsha isimo sengqondo yethu njengoba sikhulile iminyaka, ziningi izinto ezifakiwe engqondweni yethu-ke, kodwa manje sizama ukushintsha le program okanye lolu xhaxha olufakiwe engqondweni zethu. Kodwa-ke sibheke ukuthi zisebenza-ke nini kakhulu-ke iziqinisekiso. Ngaphambi kokuba uzumeke, kukhona isigaba esibizwa ngokuthi i-theta. Kwi-theta state usuke usuzozumeka kodwa ungakazumeki zwi. Ngiyibona. Njengoba usuke ungakazumeki-ke, kodwa-ke awukwazi ukuyicontrola-ke lesa sigaba lesiyana, siyayifikela sona emqondweni wakho-ke uma ngabe usuzozumeka zwi. Ake sibheke-ke ukuthi-ke mhlambe njengoba usuke kwi-theta state, yiziphi izinto ezikwazi ukuthi zenzakale engqondweni yakho. Yila okwazi ukufaka khona uxhaxha lwezinto-ke ofuna ukuthi zibe imiphumela yakho, izinto ozenza laphaya ozifaka kumqondo wakho ngesikhathi usucishe ukuzumeka, ziyakwazi ukuthi ingqondo yakho uma uvuka ngakusasa zikwazi ukuyikhumbula kahle. Iziqinisekiso-ke zibalulekile ngoba mangabe uzisho iziqinisekiso kusuke kungayona into eyiqiniso ngawe, kodwa uma ufaka-ke emqondweni uku-theta state noma ngaphambi kokuba uzumeke, iyakwazi ukuthi ikusize ukuthi ube yilento ofunayo. Lapha ufaka-ke konke okuhle okufisayo empilweni yakho. Kungaba mhlambe ufuna ukuphumelela ngakwezezimali, ngabe ufuna ukuphumelela empilweni, kwezobudlelwane. Ziningi-ke iy'nhlobonhlobo zey'qinisekiso, kodwa-ke okubalulekile namhlanje ukuthi nje sichaze ukuthi zikwazi ukuthi zingene kahle nini-ke. Umuntu-ke umqondo wakhe uba kwi-theta state kakhulukazi ngaphambi kokuba uzumeke. Yikho kubalulekile ukuthi noma ngabe yini oyifaka engqondweni yakho, noma ngabe ulalela mhlambe umculo, akube umculo ozokwazi ukuthi ukubeke kuyingcinga lezi ofuna ukuthi zibe umphumela wempilo yakho. Uma uvuka futhi ingqondo yakho isuke ingakabi nalo xhaxha lwezinto okanye imicabango egcwele engqondweni ezokwazi ukuthi iphazamiseke iziqinisekiso zakho. So yikho kubalulekile ukuthi uma uvuka nje phansi ungazidlala iziqinisekiso zakho. Uma udlala iziqinisekiso zithi nginemali, ngiphumelele, konke kuhamba kahle empilweni yami, ngijabule, ngimuhle, ngamukelekile kulomhlaba. Uzokusho lokho ngoba kuyinto ofuna ukuthi yenzeke empilweni yakho, hayi ukuthi kuyinto eyenzekayo njengamanje empilweni yakho. Mhlambe usezinkingeni, mhlambe usezikweletini, mhlambe usemsebenzini ongawuthandi, mhlambe usendaweni ongayithandi, mhlambe ngokokuhlala, mhlambe esigabeni sempilo awufikile kule ndawo le ofisa ukuthi ube kuyona. Uyahlangabeza-ke leyo ndawo le oyifisayo ngazi iziqinisekiso. Ama-affirmations asiza lapho-ke ngani zakwethu. Ngiyathemba ukuthi sonke sizocaciseleka. Uma mhlambe kukhona onga-understand, ongazi ukuthi iziqinisekiso yezani, kubalulekile ukuthi uzizame ngoba angeke wazi ukuthi ziyasebenza uma ungazizami wena ngokwakho. Mina nje sengizizame iminyaka engaphezu kwe-10 ngizilalela ekuseni nantambama. Zingisize kakhulu ekufikeni kulesi sigaba engifike kuso njengamanje, ngoba ngangizisho ngisezikweletini, ngisho ngithi I am debt free, ngisho kodwa ngibe nginayo i-debt, ngiyayibona.
kodwa-ke ngihlangabeza lezo zimo lezo engangifisa ukuthi ngifike kuzona. Kahle kahle uyadala lana, ngeziqinisekiso zakho uyadala, njengoba sizwa ukuthi umlomo uyadala. Ngesikhathi uzisho iziqinisekiso ziyatshaleka emqondweni wakho, bese umqondo wakho uyakusiza wona ukuthi lezi zinto oyishoyo zibe impumelelo. Ngiyabonga.